John chapter number 16, verses number 23 and verses number 24. So early in the morning that all of us are here. John chapter 16, verse 23 and 24. Sibingelela bonke abantwana abancane abazolala la ikhona benkosi uNkulunkulu abusisi abaphasisa esikoleni. Amen. Mine says, and in that day you will ask me nothing. Most assuredly I say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give you. Verse 24. Until now, you have not asked nothing in my name. Ask, and you will receive, that your joy may be full. Masithanda sibaba sezweni siyabonga entathabusa njethu who's around your word. We pray that you speak clarity and understanding as we dine in your word. Change, transform us, equip us, inspire us with your word. In Jesus' name, amen. Bazalwane bami, Favor, come sit next to mama. Mntana mangawi lapha kunomhosha ngale. Kanti ngimvusile ngathi Favor ngoba uyawazi uvuka mase uyogibela ibhanoyi uzokwazi uvuka noma siyothandaza. God bless you dear. What a beautiful day. Oh, the Lord bless you. Uthi Jesu celani egameni lami ubaba uzongenzela. Esho bafuni bakathi kuze kube namanje angakacela lutho. Amen. Bazalwane bami, ngifuna establish a thought namhlanje ekseni ukuthi mawukhuleka uNkulunkulu awumhluphi. Amen. So when you decide to pray, ufuna wazi ukuthi awusilona uhlupho uNkulunkulu. Mawu decide ukukhuleka, you must know ukuthi awusilona uhlupho. In fact, mawukhuleka wenza into abakulindele ukuthi uzoyenza. Nkosi mayibonga bazalwane. I'm saying when you decide to pray, ungathi uNkulunkulu uzothi sekuyimina futhi. It's the command. Jeremiah 33:3. Call unto me, I will answer. UNkulunkulu wavela kusukela uthulile wathi ngibisi. Wasethi ngizophendula. So whenever when you approach God in prayer, this you must know, wezinto olindele uzoyenza. Praying is to do the will of God. Right? So whosoever, the first thing your family asks you, njengoba udeside ukuthandaza, so sentandweni yenkosi. Because kusentandweni yenkosi ukuthi wenithandaza. Whosoever decides to pray, if first alignment ukukhuleka, ukuthi unqume ukukhuleka, already songenile entandweni yenkosi. Nikhona bazalwane bami. So I'm just saying that whosoever decides to pray must know ukuthi akahluphi uNkulunkulu, but that which you are doing ilokho lindele. Ezweni bebamangani bekubona ungakhuleki, benosizo lwakho wena ungenalo. Amen. Mangiphinde. Ezweni mebekubona uxakekile, ubabaza, ushwabula, ukhomba nabantu ugxeka nezinye izinto. Baxakile kanjani ngoba thina sinosizo. Futhi sasimtshelile sathi sibize. Nikhona bazalwane bami. I told you the other day, this I heard it from one great bishop, waseLuthela, Bishop Mayaga. Wathi ubetatisha uMartin Luther, etatisha uJohn Wesley. Uthi kunestatement as a strong put these two guys. Uthi lesi sika John Wesley sithi uNkulunkulu wadala yonke into waqeda. Uthi eseqedile ukwenza ngokwenza wasiyahlala. Wathi mawumthole emile khona uthandazile. Then he said, I pray to keep him standing.
uthi uNkulunkulu mayinyakaza okwazi ukuthi khona uthandazile. We said because of that ngithandaza ukuthi uNkulunkulu kube khona into ayinyakazelayo concerning my life, my family, the ministry, umhlaba engikuwona. So uNkulunkulu umthandazo wakho ungawuthathi njengento nje yokudlala. Uthi uMartin Luther wabuza ukuthi isikhathi sokuthandaza usithola laphi njengoba ubhizi kanje. Kuthiwa impendulo yakhe yathi the more I busy is the more I pray more. What angifuna ukuba busy kuthatha indawo yokukhuleka. Ngikhuleka njengoba busy kwami. So much that I've concluded that in the kingdom of God nothing substitute prayer. Uyinqabe nje into efuna ukungena endaweni yomkhuleko. Nothing substitute prayer. Giving cannot substitute prayer. Singing cannot substitute prayer. Ukuza enkonzweni cannot substitute prayer. It's an independent item which lives everything that you are doing. So we should oculayo kumele athandazile, okade izimoto kumele athandazile, uyiasha kumele athandazile, oshumelayo kumele athandazile. I-system nje kaNkulunkulu ithi whatever you do must have a backing of your prayer life. Amen. One of the emphasis of this church ukuthi sonke siyathandaza. Ake uthandazele umuntu. Ilona lo uyasithandazela. Mose ufika la sithandazisa. But build this thing within you. Uthi uNkulunkulu ungilindele ukukhuleka. The expectation. Libuka nje uMatthew 6 mayiqala uthi when you pray. When you pray brings an idea that ngoba uNkulunkulu wazi ukuthi uyathandaza. Then in Matthew 6 he tells you the method how to pray. Because ngokwakhe wazi ukuthi uyathandaza. So sengaba yiphutha mawuficwa liphuma lishwa ngilanga ungathandazana. Ezweni bazibuza ukuthi uthembeni. Because prayer cannot be an option, cannot be one of those things. Prayer is the option. Hallelujah. Prayer is the hallelujah thing. Hallelujah. To an extent that I will say to you with a good heart, do not expect anything when you did not pray. Do not expect anything. Ungalinde lutho ekhaya, ungalinde lutho emphakathini, ungalinde lutho emsebenzini, ungalinde lutho esikoleni when you did not pray. Because your expectation must be in your prayers. Hey, bazalwane bami. Because what into efanele iyenza ulindele ukuthi ukhulekile. Hallelujah. So when mangiletha umnikelo into efanele ngilindele kulomnikelo ukuthi ngikhulekile. Mangishumela into efanele yenza ukuthi ngilindele here ukuthi ngikhulekile. So I'm saying to all of us believers of this house, asiyakheni lento ukuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu, you as a child of God, umuntu ozinikele enkosini, yenze lento yomkhuleko ibe indlela yakho yokuphila. Awuna choice. Indlela yabakholwayo umkhuleko. Neyizwa lento? Indlela yabakholwayo umkhuleko. So kuyiphutha ukuthi kutholakala okholwayo engakhuleki. Lento ngiyikhuluma kahle kuseni sonke sisoba akakangeni SMS efuna isikweleti nani. Sonke all of us are still sober. I'm saying inqabe lento ukuthi utholakale ubizwa ngekholo kodwa ungakhuleki, because the proof of your faith is your prayer life. And secondly, before ngifundela amavesi ambalwa bese siqeda. And secondly, what I want you to have a picture in your mind is that prayer is your authority. Lento ngathi ungayibhala enhlizweni, umkhuleko yigunya lami. Prayer is your authority, where you decide ukuthi kuhlalani kuhambani. Bazalwane bami, umkhuleko yigunya lakho elivulayo, igunya lakho elivanayo. Wena unquma ukuthi ungenani, wena unquma ukuthi kuphumani. Amen bazalwane bami. Umkhuleko yigunya lakho, wena ubiza izinto, wena uxosha izinto. If there's one thing that you should treasure in your life is prayer. Because that's where lies your authority. Othi mawukhuluma nomkhathi uvuma.
ma u-affect umkhathi kushintsha into emhlabeni. Hallelujah. So I'm saying leonto iqwalasele your prayer life iqwalasele and have this understanding. My prayer is the authority. Amen bazalwane bami. So ke uJesu uyasiyalela lapho uthi hayi kuze kuyimanje nekacela lutho bese celani khona nizaphiwa. I'm going to take just amavesi embala to establish a way yokuthi sowuthandaza kanjani. Mark chapter 11. Verses number 22. uJesu waphendula wathi, have faith in God. Verse 23. For assuredly I say to you, noma ubani oyothi kule ntaba, nqokuleka uphonseke olwandle, angangabazi enhlizweni yakhe, kodwa akholwe ilezo zinto azishoyo, uzoba nakho. Verse 24. Ngifunda isingisi ngeSuthu. Ngalokho ke ngithi kuwe, whatsoever things you ask when you pray, believe that you have received them and you will have them. uJesu is giving us, uJesu la ufike phambi komkhiwane niyamkhumbula wawuqalekisa. Abafundi bathi yena, master, behold the tree that you have cursed has withered away from the roots. Umkhiwane uqalekisile ubune kusuka empandeni. uJesu ke usethi bona kholwana uNkulunkulu. Bese ethi ke ku verse 23, noma ubani okholwa uNkulunkulu uyothi kule ntaba, whosoever has faith in God will say to this mountain, ntaba nqokuleka uphonseke olwandle. Bese ethi angangabazi enhliziyweni, kodwa akholwe lezo zinto azishoyo ziyenzeka. Bese ethi ke uzoba nazo. Nikhona bazalwane bami? Ngifuna nje ukupenda nje one picture la bese sidlule verse elilandelayo. Uthi uJesu, when you come to the mountain, uthi kuyona nqokuleka uphonseke olwandle. Uthi ungayilindeli ukuthi izonqubuleka, ibone inqubuleka. Amen. Uyibone kulamazwi washoyo. Angazi noma ngaphinda yini. Uthi mawuzosho kule ntaba ungangabazi enhlizweni yakho, ukholwa ukuthi kuyenzeka. He said because of that bese kuthiwa ngakho ke uzoba nakho. Uzoba nakho a manifestation of your faith to the declared word. Kusho ngamamazi ukhuluma lokho okholwa ukuthi uyakwenza bese uba nakho. Statements ya Jesu uthi uzothi kule ntaba nqubuleka uphonseke olwandle. Athi mawusho ungangabazi enhliziyweni yakho, kholwa ukuthi kuyenzakala. Ngamamazi uthi ibone ihamba nokusho kwakho. Amen. Yona intaba izobe isephambi kwakho, kodwa uthi ibone ihamba kulokusho kwakho. Uthi okukholwa ukuthi kuyenzeka bese ethi uzoba nakho. Uzoba nabe manifestation of that word. Nikhona bazalwane. Uthi mayiqeda ukusho upenda le picture bese ethi noma ukukhuleka. Yabona? Might noma ukhuleka, therefore when you pray, he says let engisho apply, engisho ngenhle apply noma usukhuleka. Uthi therefore I say to you, umucela noma yini ukukhuleka, kholwa ukuthi uyamkela bese ethi uzoba naye. Ne right bazalwane bami? uJesu na makuthiwa uyaguqa uyakhuleka, uthi guqa ukukhuleke ukholiwe ukuthi lokho okukhulekelayo ukwamukela. He says we pray for what you have received, then he says you shall have. Usho ngamamazi uma uguqa uthandaza ufuna ucheck ukholo lakho ukuthi sele uyibambile into oyithandazelayo. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Uthi isibindi sokuthandaza kufaka kuba ukuthi ukholo lakho sele uyibambile lo uyifunayo, ngoba bazokunikeza lokho osukubambile. Ngawazi uJesu uthi angifuni uphile emaphuphweni okuzibona unakho, no ngifuna uzibona unakho bese uba nakho. So manje uthi lokho osukubambile ngicela kube ikona okukhulekelayo. Hallelujah. Ngoba ikona ozoba nakho. Hallelujah. Ayibonga Nkosi. Amen.
you know emhlabeni you come to a level ngathi emhlabeni la kaJesu you come to a level where there is full conviction ukuthi so yinto ungakabi yona ukuthi so nento ungakabi nayo uthi ke make wafika lapho ungabisasuka edolweni. Oh Lord. Uthi when your faith has reached a level where awusayibona enye into ubona le uyiyona noma unayo uthi ke ungabisasuka ke edolweni ngoba so uyamkele uthi ke thandazela so that you shall have it. So my prayers are push ukuthi sengikwamkele lokho. Ne right bazane bami. Imthanda zami iphusha ukuthi sengamkele manje angisakwazi ukuthula until kuze kuhlale ezandleni. My continuous life of prayer is for manifestation of what I have received. Uthi ngoba nakho sokwamkele uthi ke lokho ke uzoba nakho. So ngifuna sibuild lapho nje lento siyaqhubeka nayo. So ngifuna nje ube nesithombe ukuthi ezulwini they have a desire that you must have. Ngoba sezulwini nje bathi abafuni uguqela mahala. So they will tell you a system that works. Makhonto ikhulekayo kholo ukuthi usuyamkele bese uyayikhulekela. Lento ifana nesibindi sokuya esitolo. Uyabona? Usho la endlini ukuthi ngiyabuya nesinko. Awukakayi ngisho check ukuthi sikhona nesitolo. Uphuma nje endlini sosiphethe. Awubazane bami. Uthi mawufika uthola asikho la unqaba ukuphinde emuva ngoba so lesinkwa iconviction it is called ithi yakulesa store yakhona ithi conviction ungagoduka iya lapha uthiwa uma nje so ke wamukela wakholwa ukuthi so wamukela to and then you shall have. So you must check your faith concerning the things that you want to have. Have you received them? Ungasithandaza ngoba lezi zinto esifuna ukuba nazo sesizamukela. Now upon that bazalwane bami as I'm pushing toward the closure ngifuna sidile nezinto ezingaba ukungabaza. Numbers 14:28. I'm just working here these things. Numbers 14:28. Leli ngiliphethe lithi say to them kusho inkosi as I live says the Lord just as you have spoken in my hearing so I will do to you. Never learned it. Yithi kubo kusho inkosi ithi inkosi lokho engiyokuzwa bekukhuluma batshele ikona engiyokwenza. Hallelujah. Awubazalwane bami. Are you all there? Numeri 14:28. Say to them as I live. uNkulunkulu uyazifunga uthi say to them as I live just as you have spoken in my hearing so will I do to you. uNkulunkulu, I'm guided by your utterance. uNkulunkulu, I'm guided by your declarations because they are an expression of your expectation. uNkulunkulu, when it comes to what I'm going to do for you, it does not come from me. It comes from what you have declared. Hallelujah. Uthi batshele ukuthi njengoba ngizobezwa besho ngizokwenza ukusho kwabo. The right was over? So this then I don't know if verses elifundile la ekhaya u65 uNkulunkulu ethi lokho bothi besakhuluma ngizwe. Uma translation athi bothi besakhuluma and attend. Now ngifuna uyibuke ngale ndlela ukuthi this must be in your mind. You must have this picture yokuthi uNkulunkulu uthi ngikhuleka ulinde lokho engizokusho usho noma sengiqedile ukukhuleka ugadile ukusho kwami. Hallelujah. Hallelujah. Othana amen. Nithi uNkulunkulu mangibuka leli verse uthi batshela lokho engiyozwa bekusho
manje ufuna uqaphela ukuthi kuphumene emlomeni ngoba uThixo ugade ukusho kwakho ngoba ufuna ukufeza kona. Bazalwane, Hallelujah. My Lord. uNkulunkulu ugade ukusho kwakho because yonke afuna ukuyenza. Manje kuthiwa mawufuna ukwazi ukuthi inkosi iphezulu kwani ngempilo yami igade ukusho kwayo. Numbers 23 selapha kuNumeri. Numbers 23 nangu verse 19 ivesi esilithandayo leli. Ngicela uzwe ufuna ubuke nje commitment kaNkulunkulu. God is not a man. So ngifunda ikuthiwa yilento. In New Living Translation. God is not a man, so he does not lie. Very plain. He is not a human, so he does not change his mind. Bese ufaka umbuzo kuthiwa, has he ever spoken and failed to act? Has he ever promised and not carry it through? It's a question of concern. The writer is saying here that yazi ukuthi singaluke sishona lena le asibuka uNkulunkulu. Bese enze comparison athi akasiyena umuntu ukuba ngaqamba amanga. Bathi akayena futhi umuntu ukuba ngashintsha umqondo wakhe. Bathi proof ukuthi kuyona mo check ama records akhe mbheke ukuthi wake wakhuluma yini wahluleka. Wake wathembisa wangafezi. And then I happened to stumble to a translation engayiphiwe kahle to Good News Translation. Verse 19 wakhona utsho kanje yona. God is not like people who lie. I look ishona leyo Good News cha asingathi akawaqamba amanga. Ithi awafani nabantu. Abashali beqamba amanga. Kuthiwa le Good News ithi hayi no afuna usiloshona lena le. God is not like people who lie. Abantu bane identity yokuqamba amanga. He is not a human who changes his mind. Bese kuthiwa whatever he promises he does. He speaks and it is done. Ayi mani ngilemasile lapha. Ithi Good News into nje owayigaranta ngayo ukuthi meke wakukhuluma sekwenzakalile. He speaks and it is done. Hallelujah. So kuthiwa mawuza kuNkulunkulu unemvelo yokuthi amanga awaveli kuyena. Uma nje washo into ile yazoyenza. Uma asho lonto okwazi into eyenzakala. Ngiyenza tube nesithombe when you approach him on the premises yokuthi uyena othembiza, uyena othecela, uyena othekhuleka. Wazi ukuthi no angeke asho into angekayifeze. So I must look for the promises attached to this command. Ngoba nayinto esiza kwaMsindisi ungabheki ukuthi uyalela ukwenzani. Ngoba la kwaMsindisi unikezwa umyalo nesithombiso, umyalo nesithembiso. You are always aware of what's going to happen when you do this. Amen. Angithi yabona uma ngenza lokho ngiyazi umyalo uthi this is what I'm going to profit from it. Mangenza lokho nakho kuzo. So every given God's command has a promise from it. So lana kuthiwa hayi cela nibe clear ngoNkulunkulu ukuthi nje emvelweni yakhe akakaza asho kungenzeki lutho. Hallelujah. Uma ke wakusho uzokwenza. Sise classini elikuseni amavesi asembala selesithandaza. Uthi uNtashinga u2 Corinthians chapter number 1 verse 20. Mayibonga Nkosi. Amavesi azosiza ngoba abe maningi ngoba ekseni ingqondo isukise right. Ayikaphazamiseki. 2 Corinthians chapter number 1. Uthi verses number 20 chapter 1. Uthi for, are you there? 2 Corinthians chapter number 1 verse 20. Amen. For all the promises of God in him are yes. Oh yes, oh yeah. And in him are amen. To the glory
of God through us. Yangazi noma le verse nikuzuleni. Uba uphethe lesizulu Thulani. Ngokuba noma izithembiso zikaNkulunkulu ziningi kangakanani. Nasi statement noma ngabe izithembiso zikaNkulunkulu ziningi kangakanani. Uyena singuyebo. Kuthiwa lezi thembiso asincike ngisho nakuthina sincike kuyena. Kuyena sivunyiwe. Yes. Ngakho ke ngaye singu amen. Kuthiwa futhi ngaye kuzoba njalo. Nikhona bazalwane bami. And uqhubeze oseqedile verse. And then I happened to stumble to this one, New Living Translation. Yona ibeka similar thing very close to the Zulu one. It's yona, for all of God's promises have been fulfilled in Christ with a resounding yes. Ayithi lezi thembiso uzosifeza. Ethi uKristu ufike eseyisithembiso esifezile. Usho ukuthi uma kunesithembiso sokuphila uKristu sifezekile. Uma kunesithembiso sokuphumelela uKristu sifezekile. Kuthiwa noma zonke lezi thembiso zikaNkulunkulu kuyena kuthiwa hayikhuleka lezo zithembiso zonke uKristu has been fulfilled. Bazalwane ngawe mazi lento says to us awukho umsebenzi ozokwenziwa. Ngiyothatha what has been predestined for life. So when you are placing a demand on the promises of the Lord, awufuniseli zi fulfilled in Christ. Ngamaza ayikho into ozoyikhokha lezithembiso uKristu uzigcwalisekile. Ngezwi elikhulu elithi yebo. Bese kuthiwa and through Christ uamen wethu. Usho ngamaza masibuka uKristu sibona uamen walezithembiso. Hayi basale bami. Hallelujah. uKristu he is the fulfilled of all God's promises. Ngibuka uKristu uamen. Ukunjalo kaNkulunkulu. The right was Amen. So I'm just saying one last verse one was a cast. So I'm just saying whenever you come into prayer, pull these promises. Don't let's uzibekela ngoba sezigcwalisekile. The only thing left is manifestation on your life. Sekufanele kubonakaliswe lezithembiso empilweni yakho sithathe uplace demand through prayer. Last verse, Isaiah 55 verse 11. Oh, this is good preaching, I tell you. Isaiah 55 verse 11. Isaiah 55 verse 11. Lele ngiliphethe lithi, so shall my word that goes forth from my mouth. It shall not return void. But it shall accomplish what I please, and it shall prosper in all things for which I send it for. Bukela nje simemezela uNkulunkulu asenzayo uthi ayilalelani khona into esebenzayo izwi lami. Nikhona zami uthi kuyona yonke lento ngithemba izwi lami. Mawuguqa ngithemba izwi lami. Mawukhala ngithemba izwi lami. Mawuthandaza ngithemba izwi lami. uNkulunkulu nje into engiyaziyo nje ukuthi lelizwe ngilithumele. Make was aligna na iguarantee into yakho. It accomplishes, it does not return void, it prospers in everything. Imagine when you decide to pray his word. When you package how you feel to what he has promised. Hayi. Manje nasi sethembiso sakho nakho engibhekene nakho manje kuyalimaleka ngoba mina ngaziwa njengomntwana wakho. Hayi yangazi noma niyayizwa lento. I'm saying when you package how you feel to what he has promised and say nakho uhluleka. Because your promise says, and this is my situation, kanti ngaziwa njengomuntu wakho. So into ezowenzeka la bayophika wena ayimini. Awubazali baba. Bese uthatha lelizwi. I'm just reminded of one of lesontweni sinama verse ayi favorite yethu.
Isaiah 43 verse elale ekhaya is strong. I want us to go there. You say we pass that verse. Isaiah 43 verse 26. Isaiah 43 verse 26. Manje ngifuna ukucula ngiphazamisa lento uthi imvula. Ngifuna uqala iculo ngifuna Isaiah 43 verse 26. Listen to this verse. Put me in remembrance. Let us contend together. State your case that you may be acquainted. Uthi uNkulunkulu yenza kanje. Njengoba sokuqile musukukhala ungasibambi isethembiso. Musukumemeza ungabamba isethembiso. Awubazalwane. Uthi uNkulunkulu put me into remembrance. Ngikhumbuze ukuthi ngathi ngoba angifuni ukufavor wena. Ngifuna ukuma nezwi lami. Uthi uNkulunkulu ngiyangifuna ukuyenzela ngifuna ukuma nezwi lami. Manje wena njengoba uxakekile ngangitheni ngoxaka kwakho ngikhombise isethembiso engangisenzile. Yabona? So vele uguqe nje ngoba unamadola. Thatha isethembiso uguqe phezulu kwaso ukuthi uwe inkosi othe. Hayi bazalwane bami. Asiqedile manje. Uyazi ngimtshele ngale Bible boza abantu ngazalwa baxabane nami iGod news. Khona into eyishoyo. Read the Bible. Let us go to court. Bring your accusation. Present your case to prove that you are in the right. iGod news it make waguqa so senkantolo. And the accused number one is God. Because there is a promise that he did not deliver to it. You're right, Bazalvam? Uthi make waguqa uthi uNkulunkulu sesenkantolo. Uthi kunje mina ngangithe uthi manje sefanga izidefendele. So whosoever decides ukuthi uyathandaza funazi ukuthi isithembiso sitheni. Because this thing of prayer is not a religious practice. It's a force that changes life. The proof of your prayer life is the change of your life. Akusikuthandaza isikhathi eside, akusikuthandaza njalo. It's the impact that prayers are doing to your life. Umthandazo ushintsha wena and everything that concerns you. So manje into yenza njalo uvuka uthatha isithembiso usibeke la. Uthenga inhloko angibona umsilo ume phezulu kwaso. Umlinde kulesithembiso. Bazane bami. Uthatha lesithembiso uthe you shall never leave me nor forsake usibeke la ume phezulu kwaso. Thembeka kulokhu baba. Ikhona bazane bami. Uthi isithembiso sakho sithenge imvimbo yakho ngaphiliswa ubeka isithembiso uma kusona uthi thembeka. Because there's uNkulunkulu une interest yokufuna ukusiveza ethembekile. uNkulunkulu the ultimate purpose for God to attend to your issue so that wonke umuntu ezomvuma ethi akekho ofana naye. Bazalwane bami asiyekeni sekusile. I'm saying uNkulunkulu nje into interested kuyona ukuthi empilweni yakho bathi mebekubuka bavumele noma bangangakulandeli beze esontweni kodwa bavuma ukuthi kunoNkulunkulu bavuma ukuthi kulela khaya bangabi na imoto kodwa kulela khaya bangabi na imali kodwa khona into kubhaka imoto esibizayo sithi gogo sicela usithandazele ngoba lo gogo uyaziwa imali akanayo kodwa uNkulunkulu. Umthandazo makes you to be a carrier of his presence. It gives you authority emkhathini phezulu emhlabeni nangaphansi kolwandle. Prayer is our authority. Awuthandaza ukube kufa
awuthandazi kube kufane ushintsha izinto. Umthandazo ukuthatha la ukubeke la uthi usahlezi ukubeke la umangala nawo othandazayo. Be intentional about prayer. Be intentional. Uzifunisela lento. Ikhona iyasebenza. Khona iyasebenza. Zalbam, let's pray once more for 10 to 15 minutes. Shushaiza. We just thank God for this week. So we spin as fun. Hallelujah. So we spin. Hallelujah. No kade usikholoze la kuseza ukuba. No kade kade uthi uyaphakama uzashona phansi. Uyawuchafa izinto namagama abantu, insongelo nazo zonke izinto. Khona isibusiso nje siphuma naso. Khona manje siphuma naso. Khona inkazimulo siyembethe. Isandla senkosi siphezulu kwethu. We shall not fail. We have no limitations. We have no boundaries. We shall excel. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga wena othembekile nophakemeyo. Siyabonga wena othembekile nongcwele kakhulu. Siyabonga wena ongalifulatheli izwi lakhe. Siyabonga wena othembekile kwizwi lakhe. Uthe kuyoncimilika izintaba kuyowa izinkanyezi. Wathi kuyowa ilanga nenyanga kodwa izethembiso zakho ziyoma njalo. Wathi noma ngabe zingaqina izintaba kodwa ziyaqina njengezethembiso zakho. Kubani othembekile njengawe uNkulunkulu wethu ongcwele? Ukwethembeka kwakho kuyisihawu kithi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, wena ongaliguqukela izwi lakhe, wena ongalifulathela izwi lakhe, wena ohamba nekhokho bephendulo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, wena othe siyoze siguge sibe mpunga, wena usithwele. Ngubani onjengawe? Ngubani onamandla njengawe? Ngubani ophakeme njengawe? Ngubani olungile njengawe? Uthembekile kuze kube phakade, kuze kube kaloku sikubonile uthembekile. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, wena uNkulunkulu wethu ongcwele waziveza Abraham, yebo uthembekile. uNkulunkulu wethu onamandla wonke.